Sivukile, ngikubingelele kuzo zonke iy'ndawo lapho khona kufinyelela khona lelo hlelo. Igama lami ngingusithembisonke Ndlozi. Ngicela amaqala uvashele i-channel ucofa subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngimukamukela ohlelweni. Uyambukela kubika ukuthi kwenzeke inhlekelele yengozi eyenzeke ngesithuba izolo zango-3:30 ntambama. Kubeka ukuthi abazima eziphuthumayo bathole ucingo oluphuma endaweni yesigameko libaxwayisa mayelana nengozi kushayisana iloli nemoto encane emgwaqeni u-N2 eNorth and Southbourne eduze kwe-Westbourne Mall. Kubeka ukuthi abezima eziphuthumayo bafika endaweni yesigameko bathola ngempela izimoto ezimbili zisabalala emgwaqeni namaloli amabili phakathi nendawo. Kubeka ukuthi ziyishumi izimoto ezimbandakanye kule ngozi kanye namaloli amabili, kanti kubeka ukuthi umshayeli weloli besephelelwa amabhleki wavele wangena ngeloli ezimotweni ebeseduze. Kubeka ukuthi bayishumi abantu abalimele ebucayi kule nhlekelele yengozi, okubika ukuthi balashele khona lapha endaweni yesigameko ngaphambi kokuba baphuthunyiswe esibhedlela esiseduzane. Mbokele, bekuzonakele bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubamba kwenye ividiyo elandelayo. Sengiphuma kanje, usale kahle.